So angazi singazifihla kweliphi iqhuma ngoba nje uthando kuphela into ekhumbuza ngaphakathi enhlizweni yami. So ngiyacela ungezi nje ngiphi ithuba ngixoxe nawe ngitshela ukuthi ngizizwa kanjani ngawe. Uzongigcwalisela nje uzongigcwalisela yaba manje uzongilanda ngesikele anginjalo kanti ke manje lo muntu omlanda ngesikele vele ugcwele ngeyinombolo awu ngigcwele noma ngaba kunjalo manje wena uzodlalisela mina ungamdlalisela kanjani umuntu okade edlala so inkinga yami mama zathi ngisemathandweni ngiyacela ukuthi unginikeze ithuba nje unginikeze ithuba noba kanye nje unginikeze noma ithuba noba kanye nje othi ngisuku ngalesifalo senu nje sijibhile buka ngizengihlalisa kabuhlungu kanjani madoda hey nangu ke nomuntu emazi lo muntu engijwayele ukumbona emavideo niwena impela lo hawu madoda ungathemba nginyalo abantwana nje hawo omazathi wena lengwaziyo ngiyacela ngicela ungiphi ithuba nje ngiyacela lalela ngibheke kahle mina ngiseyintombi yakwethu uyangibona ngikubukile impela ukuthi nje nami ngiyazizwa nami seyinsizwe yakithi insi ngiyacela ngicela ngiphi ithuba nje noma kanye engathi udidekile boy angididekile ngiyacela ngibingelele mbukelo eVumani film lokhu uNovumani walile kwamhlabela ingana uswani madoda le phansi manguzithola lapho baloni begcela kodwa ke asikho lapho ukuthi wami ngibingelele ngakuyichaza nje igama usho ukuthi usuka phi yini ekubeka la ubani okushisayo ngiyazi ukuthi namhlanje ngiyafa uthando ngiyasha uthando kwenze njani kuwe kodwa ngiyabanga ukuthi ungiphelele ithuba so ukhuluma nobhodi azile igama lakhe uhlala la so uyacela ukuthi ke ngiyabanga ukuthi nginikeleze le thuba ukuthi ngikwazi ukuxhumana nani Vumani so nginenkinga la nomama awuthi umama zethe so ngithanda ukuthi nje angathi ngihlangane naye sixoxe so nginaye ngiyathanda ukuthi ngikhulume naye ngoba nginenkinga ukuthi ngiyamthanda kakhulu umama zethe so ungawulandisa ababukeli ukuthi umbona uzizwa kanjani yini ekuyenzeke nje ukuthi uyambona mama zathi ngeke ngijwayele ukuthi ngimboke la amanye amavideo la ku TV so anyway ngiyangithanda ukuthi ke nami angasi ngakhuluma naye so ngamthanda so lokho ngiyaqala ukubona nje so inani yakhe ukuthi ngiyamthanda so hayi ngoba uthanda imali yakhe ngoba sike size kuthiwa open 10 ngazi sibadla imali yakhe hayi ngoba uthanda imali yakhe no lapho endaweni ezemali angikho kakhulu ngize ngothando nje kuyena ukuthi no ngiyamthanda vele alright so ngiyafisa ukuthi nje angikhethe ukuba sixoxe naye ngingaba right bona ngabe aware ukuthi umama zethu uyathanda ukufunza amadanoni wena uzokumela ukumfunza amadanoni no inkinga ngiyiboni ngoba ngizobe ngize ngothando so right through ngizokwazi ukuthi ngikwenze lokho ngiyamthanda vele ngeke ngidlale ngaye ngaba unankinga nokuthi unabanye open 10 athandana nabo inkinga ngaba noba nginayo kodwa singazama ukuthi sixoxe thina sobabili sinukuyise lapho kulelo phuthe kumana ayiyekele lonto ngaba unabo open 10 ngoba nami ngiyamthanda ekugcineni aware ukuthi ukhulelwe yini awunankinga nalokho baba hey bafo ngeke ngikwazi ukuthi lo umbuzo ngikwazi ukuthi ngiphendule ngalendlela ukuthi yes ngoba ngiyamthanda so yinto le esingayixoxa thina naye sibonisana sithini ngayo into enganjalo yawo unangaka iminyaka wena ngoma zethi kuthiwe una 44 abanye kodwa bathi ingane yakhe yathi una 50 something wena unangaka iminyaka hayi mina ngina 30 bafo yes awunankinga neminyaka hayi yanginenkinga neminyaka yakhe ngiyamthanda vele ekutheni sho ukuthi ngeke ngibobone nje action abenzayo lapha noma movie ngeke ngiwabone TV so ikhona nginofuku ongathi ngingahlangana naye sizama ukuthi nathi be right naye kahle kahle uthi uthanda energy yakhe no energy yakhe ngiyithanda enothando futhi ngiyadinga again yes into kanjalo bafo ngaba akekho wena umuntu onayo no umuntu ngabe ukhona bafo kodwa into singakwazi sikhulume naye leyo yabo sibonisana ukuthi sithini ngayo ngiyamthanda naye yabo into kanjalo hey babukeli nangu wathi ubhodi uthi uyafa uyasha uthando uthi ufuna uthando hey bhodi wami ngiyakuzwa mfowethu ngabe khona mhlambe la usebenza khona no okwamanje khona angisebenzi okwamanje so kodwa nje ngizimisela ukuthi ngizomnikeza uthando umama zethu babukeli sekuyisikhathi manje sokuthi umama zethu simthathe simbeke la sihlale naye ayibonele senzile appointment naye ukuthi abe khona ayibonele ukuthi kahle ubani ozothini umbizeleni namhlanje kunzima ngiyacela lapho my team umamzethu nibe nimsondeza ngiyacela abantu manje futhi awusho nje ngoba ngazi ukuthi ubonile igameko ziningi yini wena oza naye ehlukile ngoba abantu abaningi
ngoba bafuna imali kwabantu abadala. Yes. Bafuna uma ngiyazi bona into iyenzeke kanjalo kodwa mina angizimisele ngokuthi ngizokwenza lokho kuyena uMama Zethu. Yes. So into engihamba nje ngeke ngiyamthembisa ngeke ze ngimphoxe so igcine nje angizanga ngalokho mina ngize ngothando kuyena. So into kanjalo. Yini ehlukile wena uthi cha mina ngihlukile ngayo? Ehlukile mina kulabantu mhlobene ngizozama ukuthi ngiyeke ezinye izinto nje lakile ukuthi usandana so ngizake ngithi kumancane ngiyamfocus kuyena so igcine ngiyamthanda. Yes. Hayi ngiyakuzwa mfowethu so khona into engayiqondi mfowethu wena makuthiwa uma wakho ungavuma umuntu omncane yathandane naye ngokubona eminyaka ngeke ngazwa ukuthi wangathi 2 na 40 yeah kodwa ngathi mangibuka iminyaka yami so iminyaka yami yazama ukuthi ayikho ngaleyo ndlela ukuthi ngaze ngicake usingangaba umuntu ongaze uyangizala yabo so ngiyabona ukuthi mina siyenza lento ngicela kuyena so ngiyamthanda Mama Zethu so ngifisa ukuthi sibe right na so ngangathanga nginika le thobe ngicela ngiyacela hayi ukuthi kabi so angizili kuzodlala naye but singayithanda. Bengisacela mfowethu ungihlalele ngala. Ngabe uyamazi ubhuti lo? No angimazi. Mucabanga yini nje angakucelela yona? Ay angaza ayi ukuthi ngicela ngizelayo futhi nje ungake nje nangu Mama Zethu ngakwe nje uchaza ukuthi yini ekubeka la nje manje. Into engibeka la Mama Zethu ngakubona singabuka ama videos ku TV so ngaya ngachazeka uyena so akangazi ngiyavuma umesho kanjalo usakangazi kodwa ngoba mina ngijwayele ukuthi ngibukela ama videos wakhe so ngambonga ngamthanda so nje ngibe ngisho ukuthi ngiyabonga ukuthi ningiphelele ithuba ukuthi ngikwazi ukukhuluma naye Mama Zethu through ukuthi ngangijwayele ukubona ama videos wakhe so ngachazeka ngafuna ukukhuluma naye yabo yazi ngendlela kanti sizwa ngayo yabo still namanje kusasenjalo futhi yeah. Angiboni ngicebisa lento eshoyo. Wangibona nje kuma video wasuyangithanda. Kalula kanjalo nje. Mina ke ngibe ngicebisa kangakanani ukuthi uyangithanda. Futhi nje okwamanje nje angisizwa nje nginothando lomuntu wesilisa because ngeke ngangani simdlale kakhulu. Isingenze kakhulu isililo izimali yami. Mhlawumbe nawe nje omunye wabo oze ngokuthi usuzobamba ilotho awuzile nje ngokuthi uzobamba ilotho yini ngisolo no mama awuzile ngizobamba ilotho malelake umthetho wakho nje umbone kuma video nje wasucabanga ukuthi usekufanele ukuthandane nami no angizanga ngalokho uma ngibonile ema videoeni kodwa manje kinga awukhuluma iqiniso uze ngani umthetho wakho uze ngemali no angizile ngemali kuwena so inkinga yami nje ukuthi ngiyakuthanda mama yes ngibonile ema videoeni so iphutha lami mhlobene ngaba ngibe nephutha lapho kodwa ngiyaxolisa kakhulu ngiyakuthanda impela ngiyafisa ukuthi ngikhulume nawe nje sibonisane ngalento ngikuthandile impela yini khona inokutshelile noma mhlawumbe ukuthumile ukuthi awuhambe uyozama inhlanhla ngale no anginjalo mama anginjalo nje uthando kuphela Mama Zethu awufuni ukwazi iminyaka yakhe hayibo ngizoze ngazi iminyaka yakhe ngiyamthanda mina kodwa umtshela ukuthi unanga iminyaka yakhe iminyaka iwu30 40 so nje angisho nje ukuthi ngithema ngaba ngiyibona so ngabuka ukuthi no ayikho into engangixaka ukuthi ngikhona ukukhuluma naye so akawuyena umuntu omdala ngaleyo ndlela kumina lalela yabo nje mina ngithanda nabantu abala ku30 ngangcono mhlawumbe na24 ngabe siyakhuluma hayibo kahle wena umthetho wakho wena uzela ngoba mhlawumbe uzwe kuthiwa ngemali no anginjalo ma anginjalo ngize nje ngothando so ngiyacela ukuthi nje ungiphisa uba sixoxe nawe sibonisane ngalento ukuthi ngiyakuthanda wena uzwe kuthiwa mina ngithanda uBentel no mama anginjalo ukuthi kufanele uzozama inhlanhla la mina no anginjalo mama so nje uthando nje kuphela ngiyacela ukuthi unginikeze ithuba nje sixoxe ngikutshele ngalento engizizwa ngayo ngaphakathi kimi mana awume ngikunika ithuba akuxoxe iyiphi into engaphakathi kwenu ozongitshela yona ngicela ukulalela ngicela ukuphupha ukulalela inkinga yami mama mangibona wena so angazi ukuthi ngasifihla kweliphi iqhuma ngoba nje uthando kuphela into ekhuphuza ngaphakathi enhlizweni yami so ngiyacela ungezi nje ngiphi ithuba ngisixoxe nawe ngitshele ukuthi ngizizwa kanjani ngawe
Hayibo. Mazethu wahleka ngathi usuyameltha yini? No, angimelthi ukuthi nje lento esho ngibajwayele abeza ngomqondo njengalo wakhe. Mhlawumbe naye uze ngokuthi uzoba ngilotho. Njengabe sengishilo mama ukuthi no angizile kanjalo kuwe so inkinga yami nje ukuthi mina lenkinga ukuthi ngiyakuthanda so egcineni Kusho nje angisiyo ngilotho mina. Bonke obhenthe indaba lezimini. Abekho abanye omama abangangami. Wayephethe mina. ngoba ngithanda mama bakhona ngempela bomama abangangana kodwa nje ingoma ngikuthanda ukuthi no ngiyacela ngicela ungiphe nje ithuba sikhulume sibe right angizile ngokwemali kuwena so uthanda kuphela Baningi bengihate. Yes. Baningi bengihate abaningi bengidlala so nje manje angisakuthembi nawe. Mhlambe nawe omunye walaba abangi. no mama ngiyacela ungiphe ithuba ngiyacela serious Engathi lona ke ngekhisu. now so kodwa ke ngicela ungizoloko ngikushoyo angisho kabi so ngicela nje ungiphe ithuba Cela nje ukuxolisa. mina nawe sibe abantu Ayikho into engizoyisho nengizoyivuma lama kunje. uthando kuphela mama Uthanda nengane yakho. uthanda nengane yakho ngiyakuthanda Akakhohlwa indaba zengane yami engikhulelwe yona. Kuphela nje ngizotshena kona kuni. Angisafuni ukuthi nje into ethi umuntu wesilisa. Kanti umusa yini uyamnelisa yini? Angisabathemba abantu besilisa naye lowo nje omunye oza ney'nkinga zakhe. Uze ney'nkinga nje enzima lapho. Ake siphume nje kuyena ungamphathi. Ungathi nje kunomqondo ezingawo. Ungathi nje khona nje umqondo ezengawo angimtholi kahle. Angimtholi nje kahle. Khona nje umqondo nje khona nje umuntu othe mangabe embekela wayitshela ukuthi nje awuhambe uyozama ilakhe lapha. Mhlambe mungabheja nje ngasuwini. ngeke akunjalo nje mina ngakubuka ama video wakho ku TV so Uthi nokukubona ama-video wakho uthi uyakuthanda and uthi ngeke ukhona ukuphila ngaphandle wakhe. ngikhona ukuphila Ngabe umchazela khona umuntu wesifazane onaye uma ungabe unayo uzimisela ukwenzani ngayo? ngokumyeka ukhona naye kodwa ngibisela ngokumyeka ngiyakuthanda mama zethu serious Uyazi ukuthi uyangixaka. Uzoyeka umuntu osuphile naye iminyaka ngenxa yami ungangazi nami ukuthi ene ngizofike ngikwenze njengabe ngiphathe kanjani. ngikubukile ngakuthanda so ngicabanga ukuthi wena uzokunikeza lento engiyifunayo ekuthandweni Ngabe ukumtshela uphila impilo kanjani bafu uyakholwa noma nje mhlambe uyayishayela ngama-weekend uyipholele uyiphumele nabanye abantu? okay ngiyakholwa ekhaya so mina ngeke ngiyiphilele nje nabanye abantu sihlalele kube right so ama weekend mhlawumbe ngani so sikhathi hayi ukuthi into ya weekend ne-weekend so ngathi so sikhathi so sihlale singcolela ke nabantu sihlala nabo endaweni Ngabe unazo ingane wena ngoba uthanda umama Mazethu? ya ingane nginayo kulo muntu engithi ngiyamyeka Hayi mina ke Nkosi yami ngumuntu okholwayo njalo ngesonto ngisuke ngisesontweni. Umuntu nje ithemba lami engilibeke kuJehova. njengangisho So ngiyamkholwa kakhulu uNkulunkulu ukuthi lokho oyibona nami ngoba ngiyakuthanda so ngizoba yibona ngalendlela ukuthi uyiyona wona so nami ngifuna ukuzama yini pho mina ngingakuthembi kunalento nje ethi nje angingakuthembi yini. no ngiyacela mntama ngicela ungiphe ithuba Ayi Mazethu ngabe ukumchazele wena uthandani nje kumuntu wesilisa? njengamanje nje ayikho into engayichaza engiyithandayo kumuntu wesilisa. Yebo ngeke ngathandana noMusa naye wafike wangidalela ezakhe ingaphandle so njengoba esadala ezakhe ingaphandle angafuni nje ukuzwa lutho ngento yomuntu wesilisa. Ikhanda lami kusaphithizela. kodwa ke manje ngiyacela mina angiyakuthembisa ngeke ngeze ngenze njenganoMusa so ngicela ungiphe ithuba njengangibe sengishilo naseqaleni Mina ke ngizokukholwa kanjani ngizokubona kanjani Awukhulume ngabe uthi uzizwa kanjani ngaphakathi khuluma nango uthe umuntu esikubizele yena. mina ngikholwe wena kodwa manje angikuzwa ukuthi amazwi akho ayaphi. Awangitshena nokuthi ngifuna ukwazi ukuthi usebenzaphi uphila mpiloni usiphilisa ngani noma uzofuna ukuphila ngami angazi. yebo mama ngizochaza nje ukuthi bengisebenza okay so baya ngaphelelwa into benginalo so ke ngisaphila ke ngako lokho bengisebenza ngaleso sikhathi phambili so waphunyelwa imali zakho so yiloko nje kuphela so UIF so ngisiphiliswa yona manje mangabe ene seyiphelile le imali zakho ngizobona ngani mina ukuthi njengoba uze la kumina uze ngoba usuyidle wayiqeda imali yakho usubona ukuthi wozogembula la ubambe lotho. Anginjalo mama anginjalo ngeke ngize kuwena
kanti ngize ngalokho ungenabo so inkinga yami nje ngisho ukuthi ngize ngothando so ngiyafisa ukuthi siqhubeke siye phambili mina la Mana-ke balaleli bevumana so ngiyavuma so hateekile ngizoqhubeka kanjani uthanda kanjani umuntu ongasebenzi uyangitshena akangifihleli uthi waphelele umsebenzi Yes. mina ngiyithathe ngiyifake kuyena ngiyayibona ukuthi ngizophinda futhi ngingene enkingeni anginjalo ngisafakile lapha ngiphume enkingeni ngiyaphinda ngizongena enkingeni ngeke kube inkinga ngeke ngikwazi yabo nje manje njengoba usuqalile washo ukuthi umsebenzi uphelele yes sengiyabona ke manje angithi bengifuna ukuthi amaqiniso ahlala obala uhamba ngale ndlela yegame ngize kuwena ngathi ngizofuthatha imali yakho hayi uzongishaya lebu uzongishaya nge2-1 hayi lutho angishaya nge2-1 nje awuyiphethe egcwele mfethu awuyiphethe egcwele ngiyayithanda mama awuyiphethe egcwele ngiyakthanda mama yaba manje uzongigcwalisela uzongigcwalisela yaba manje uzongilanda ngesikele anginjalo kanti ke manje lo muntu omlanda ngesikele vele ugcwele ngeyinombolo awu ngigcwele noma ngaba kunjalo manje wena uzodlalisela mina ungamdlalisela kanjani umuntu okade edlala no ngoba ngiyasho ngeke noma ungamdlalisela kanjani umuntu okade edlala ngithe mina ngizile kuzodlala nawe ke futhi uzongigembula no anginjalo angizile kuzodlala ngiyakubona phela mina wena uze gaming so ngiyangisho ukuthi Number 1 awunginikeza ithuba ukuthi kuzokwenza number 1 uphelele umsebenzi awusebenzi usuyidla imali yakho wayiqela usubona ukuthi wozozama la no anginjalo ake nihlaziye nina ke le ngishiya kunina ngicela nihlaziye angimuzi ukuthi uthini lo muntu Mazethu awusabafuni nabantu abangasebenzi kade usandana nabo abantu abayizamelayo sebengidlale kakhulu yabo bengishaya nge2-1 bengiphendula no kodwa namama sethi hayi ukuthi umala ngoba ukhona umusa usabambisene naye anginandaba nomusa awukhohlwe nje indaba kaMusa angimaliswa yiloko ukuthi indlela asesuke wangilanda ngayo ngwehlelo ukuhlelo lolu angilanda ngalo sengiyabona ukuthi hayi vele uyangiphendulela vele uze ngeyinombolo zokuthi ngiyavuma noma ngasasebenzi yini ufuna ukubhathula bese shaya ikhona hayi ngikhathele mina lemqondo wenu bantu besilisa no anibe kahle ake nibe wonje angizile ake nibe wonje ngalento yenu yokuthi uthanda nengane yakho futhi ngitshela ukuthi uyagula ngithanda nomabili hayi ngeke ngithanda nomabili Mazethu baningi abantu abangihluphayo yazi bafuna ukuhlangana nawe manje phela oqala lo angazi ngoba baningi so manje nangethi uyakuthanda uwilling khona ngike ngimthole nje hayi mina abafuna nginemali nginayo yonke into angifuna imali yakhe nangi lo kodwa usebafa akanayo imali uthi uthanda wena uthi ulesi uqobo lwakhe kuwe mina ngisamfuni nje umuntu ongasebenzi iqiniso ngilibeke phela ngithi ngizobe ngithole ngeze ithuba ngizobe ngihlangene iclean nje lento iclean uyibeke kahle wathi akasebenzi waphelele umsebenzi waphunyelwa imali zakhe wazidla wayiqeda manje usezegemini usezogemi so angisho ukuthi ngeke phela vele angisho ukuthi vele ngeke azangitshela ukuthi imali yakhe isiphelile ngeke azangitshela njoba yena esengitshenile ukuthi akasebenzi kusho ukuthi uzosebenza mina ngesitayela ungangiphenduleli mfethu inombolo ngiyazazi ngiphethe egcwele ngiyavuma ngiphethe egcwele ngiphethe egcwele manje uphendulela umuntu okade ephendula angizile ngeke bafuna ungathi ilahlishanele ke manje ngize ngothanda kuphela isiyafiliza noma ngabe seyafiliza kodwa angizile ngalokho ilahlishanele yabo ngithanda kuphela ngisho ukuthi ngiyacela ngeke ngiphethe so ayisahambi kahle misi kanje manje mina ngivume nje kalula hayi okay ngiyathanda ngakuthola ungasebenzi kade babengigila akusho ukuthi kwasamina ke vele ke balaleli bevumane ngiyagula vele ngengqondo no anginjalo ma kusho ukuthi vele nami ngiyagula ngengqondo anginjalo angeke umuntu angitshela ukuthi akasebenzi ngiqhubeke ngithandane naye ngithembeni ngibhekeni lapho mama njani angibheke lutho khona la ngisalinde khona ukuthi ngizoba right khona so imali isazocela phansi athi uyofuna umsebenzi no angithi ngiyasho ukuthi nawe useze ngohlelo lokuthi uzongilanda ngokuthi uzodla idatha lami no anginjalo anginjalo mama anginjalo so ngiyacela nje ngicela ungiphethe omunye ke lo ozofuna umsebenzi kuyi-Wi-Fi yami ngiphinde futhi ngimdedela inali idatha la mama angene ngeke mfethu ngeke so mina ngize ngothanda kuphela kwena so vele bonke baqhamuka bengilanda ngohlelo olukanjalo lolu hlelo ngilanda ngalo vele ngijwayele yabo ngigcwele ngabe uhlala nobani uphila nobani mfethu uhlala ekhaya uhlala kwakho mhlawumbe urentile uqashile
hayi ngihlala endlini yami so yebo mfowethu uthi uhlala endlini yakhe mhlawumbe engafika kwakho noma nini ngafika noba yini yami ngifika sozokwa Yabo nje eyintweni zothando ngivalile ngithaqa ngimile. angiyacela ukuthi Ngimile nje eyintweni zothando ngithatha ibreak ngithatha ibreak intambo ngiyibeke phansi balaleli bevumani sebengidlali kakhulu. bafo uyamona ufaka iring mhlawumbe mamzethu ngakumcacisele kabanzi ngering yakho Mina ngashada nomkhwenyana wami yebo oqala so wangilobola wangishada wangizalisa ingane right ke kwaba nengozi yemoto washona so nje manje yabona nje hey kodwa ke egcineni ngiyakubona lokho ongicocela kona mama so inkinga yami mama zethi ngisemathandweni ngiyacela ukuthi unginikeze ithuba nje we hey unginikeze ithuba noba kanye nje unginikeze noma ithuba noba kanye nje othi ngisuku ngale sifalo seni nje sijibhile buka ngihlalisa kabuhlungu kanjani awumadoda singamadoda hey nangu ke lo muntu engimaziyo lo muntu engijwayele ukumbona amavideo niwena impela lo hawu madoda unyathela ngenyalo abantwana nje hawo omazethi wena lengwaziyo ngiyacela ngicela ungiphi ithuba nje ngiyacela mntwana lalela ngibheke kahle mina ngiseyintombi yakwethu uyangibona ngikubukile impela ukuthi nje nami ngiyazizwa nami seyinsizwe yakithi insi ngiyacela ngicela ungiphi ithuba nje noma kanye engathi udidekile boy angididekile udidekile ngiyacela mama zethi uthi uyakuthanda mama zethu ngiyacela ngicela ungiphi ithuba nje noma kanye mina nje othandweni nje intambo ngisayibeke phansi Yazi noma ngaba uyangichazela lokho ukuthi ubeke iphansi intambo true ukuthi unezizathu ezithize ngiyacela mina ngicela ungiphi ithuba noba kanye nje ngiyacela awukusukumu ngiyacela ufike kabi kumina ngalesikhathi izinto iphithizele ekhanda lami yabo njengamanje nje ziyaphithizela izinto ngisaxaka umusa ngalana ngixawe nayi lengane ngimithi manje ngize kabi umusa ngiyacela ngicela ungiphi ithuba nje mina ngikhulume nje nawe phela ngiyacela ukushiya phansi endaweni umusa kubeleni so sisibonisa yabona ke manje engathi ngiyacela ngicela uze nenye ke manje nayo ezongibangela istory okwethuba nje uzwe ukuthi amazwi aphuma yabo nje manje bafu awusho wena umbona kanjani umbone umuntu omdala noma umbone seyi-2000 ngisho ukuthi ngiwabona amavideo akhe so uyena lo ngimbonayo uyena lo muntu engimaziyo so umbone yini seyi-2K noma 2K i-2K mukani i-2K right mamzethu ngabe uyamgxeka yini wena ukuthi uyakuthanda no angimgxeki ukuthi nje uthi akasebenzi number 1 ngimthatha kanjani umuntu ongasebenzi uzomgeza umkhuculula so kanjani ngiyakuthembisa so right ngiyakuthembisa ngicela ngiphuma kwezinye inkinga uyazi nawe ngicela ungangifanele sinoho kade ngisothakwi uyazi nawe so right manje uyamlalela nawe yonke le fithi ayishoyo uzongitshela ukuthi uyangithanda awaphelele umsebenzi yonke leyo nto ifithi nje leyo ngiphinde ngifake kuyona so manje uphethe ngokuthini wena uphethe ngokuthini kuyo yonke lento uthi inhliziyo yakhe iyabhakuza yazi icishe ukuphuma ngomlomo hayi isingamani iphume isibone ayiphume isibone iphi ngiyacela mntama ngicela iphume isibone hayibo ngicela iphume isibone ngiyacela mntama ayiphume uzuyaguqa ngiyacela ngicela ungiphi ithuba hayibo useguqile kulungile phela ubhuqile yena ngento ayifisayo ukuyithola engeke ifiso zakhe ngeziphumelele ifiso zakhe azamukeleki futhi nje okwamanje nje ngimile njengoba ngikutshela ngithi intambo ngisayibeke phansi ngicela ukubuza msethi ngicela ukubuza isizathu nje ngokuthi nje mina angisebenzi zonke ngiyagweleka hayi ukuthi izathu ukuthi awusebenzi ngiyaxolisa ukuthi ngigxile kakhulu kulelo phuzo ukuthi nje okwamanje hayi mhlambe angabikho nje mhlambe ngabuya azama after isikhathi esingakanani awufanele ukusho mina ngabe ubizwe yimina kanti wena ake ngibuze wena ke wena intombi imishela ingaqoma ngalelo langa wenze njani hayi mina ngishela mamzethu mina ngishela sengallergic hayi ke shoot nami ngiallergic kodwa ke mina ngiyacela mayazi ngicela noma ngabe allergic kodwa ngiyacela mfethu kusho ukuthi nami phela ngiallergic ngicela ngicela ngiphethuba sizokwenza njani ke into manje ngoba phela ngiyachaza ukuthi bafamazi wakho okugcina mfowethu nango uyakuphika mamzethu ushaya phansi ngonyawo ngathini kuyena mfethu ushayela ispeed sokugcina umama zethi ngambuka ngempela ngamthanda evidweni kakhulu njengoba ngimstile namanje ngisabona lo muntu engangibona evidweni so njenga ngisho ngiyacela ngokwami ngicela ukucabangizisela kumama zethi ungavele ukuthathe ngalendlela ukuthatha ngayo ngiyakuthanda impela ngicela ungiphele ngethuba hayi akubuye ngelinye ilanga namhlanje engathi ufike ngesikhathi esirong
Uthi abuye kusho ukuthi likhona ithemba. Cha, anginalo ithemba sengisho ukuthi namhlanje ufike ngesikhathi esirong. Mhlambe ngelinye ilanga angazi. Angeke ngisho. Ngoba njengamanje nje angizizwa ngisemathandweni. Angizizwa ngisemathandweni. Nawe uyahleka lapho nesimali sakho. Ngiyasibona leso smile esiphuma lapho. Yeah. Kodwa ke ngiyacela Mama Zethi so ngiyakuzwa lokho kusho. So futhi Manje singathi uyinkinga uchaza umuntu ngisho ubhekele. Ay, ukuthi vele nje mina abantu besilisa bayangithanda sona. Yo, awubuke lo nyawo. Bayangithanda. Omuhle Mazethi kodwa ngiyacela Mazethi nje. Ngiyacela onginikeze ithuba. Hayi ukuthi bangithanda ngoba ngimuhle. Lalela kuthela. Abangithandi. Khona lento yenza ngayo. No, bathanda inhliziyo yami ukuthi nginobubele nje ngiyabathanda abantu bakhonzile. Hayi kabi. Mazethi lithine lakhe lokugcina ngoba kuya ngazi ukuthi uyanqaba uphetha ngokunqaba nje ngempela uthi akabuye ngelinye ilanga yilelo lishoyo nje mina akabuye ngelinye ilanga mhlawumbe uyongithola ngiki-good mood njengamanje nje angikho right. Ngiyacabanga uma usho kanjalo ukuthi uma uthi ngelinye ilanga ucabanga ukuthi mhlopheni kusasa ngisayelinye ilanga ngiyacela ngicela ungiphe ithuba. Ngiyacela ngoba kusasa ngicela ukubona okwamanje okuphumza umqondo Mazethi ngiyakuthanda Mazethi hayi namhlanje kodwa nangu lo Mazethi engimaziyo. Hayi futhi okwamanje nangu lo Mazethi engimaziyo kodwa ngiyacela yabo nje mhlambe athi ukudlulisa inyanga ezimbalwa yabo mhlambe uyofika nengane lesi usuku olulodwa uyofika mhlambe sengibelethe yabo nosana selufilo ngathi ngimthanda nobabili ayikho inkinga ninganiphela ke okwamanje nje ayi kusho ukuthi nje i-appetite yomuntu wesilisa nje anginayo. Ngiyacela ngeke ngibona noma kusasa. Kungenzeka mhlambe vele ukubona noma kusasa sikhuluma. Ngiyacela uthi opholisa ikhanda kancane. Manje inamba yakho uvumelele ukuthi angaba nayo. Hawu. Angiyidedeli nami. Kuyobe ikhisho wena. Hayi mina. Mazethi mina anginiki umuntu inamba yakho. Yes. Hayi ke uright ke manje. Kodwa ke bese ngicelela ke. Akulula ukuthi ngidedele inamba yami noma kanjani. Ngingakamboni ukuthi uyisikhathi sini. Kusafuna phela ngithi no nami ngifuna ukuthi mangithola inamba yakho ngizama ukuthi manje ngikhumbuza phela no ongezithengisa sathi ukuthi ukubheka kancane. Ikhona nje mina lo ngibonile. Hayi manje. Mele kodwa ngayiletha imbali ningathandana. Ngeke lokubuze kumina okwakhe lokho kusuka kuyena phela into mangabe upha umuntu usuke engayiceli usuke engayifunanga kusuke kusuka othandweni ukuthi uyangithanda awungithandi kodwa lokho ngikupha ngenhliziyo yami enhle ngisihle hayi nami bengacela nje ukuthi ungizise noma ngizobe ngikhalela noma ngacela nje ukunginikeza ithuba noma nginikeze nobe imbali South Africa niyayibonela ukuthi kunjani emhlabeni kaNkuluNkulu ubafo uyamthanda uMazethi ushaya phansi ngonyaka uthi akekho semodini akusona isikhathi esiright siyamthanda kakhulu la ukhona ungakhohlwa ukuthandaza amadimoni nawayalwa usuku nosuku imini nobusuku ngaso sonke isikhathi kumele nikwazi ukuthi nibalekile without nina asilutho bafoke uyayizwela kade ungihlupha mfowethu uyabona bafowethu nami ngihlezi ngibhizi nginezinto eziningi neteam yami hlezi ibhizi sinezinto eziningi if ubona ungaphendulwanga ubobu uyu contact yabona if ubona ungaphendulwanga yabona leyo nto Mazethi kubhlungu ngoba uyahleka but ubafa engazi sikubona nathi inhliziyo yakhe yophikazi hayi kanti akakhululeke mhlambe ngelinye ilanga yoba right indaba ungathakazama esamoya ngeke phela ngimtshene mina ngoba ngizangize ngimtshene nasekuqaleni ukuthi akazozama la kumina manje mangabe ngithi akahamba ayozama somewhere kusho ukuthi mina ngimthumela kwezinye izingane zabantu cha yena uzobona ukuthi wenze njani isinqumo sikuyena ngaphakathi ngajabula ukuzwa lo mazwi wakho angisondeza kuwena Mazethi ngiyabona ukuthi awungahleli kude ngendlela okhuluma ngayo ukuthi hayi no ngingaphinde ngixoxe nawe ngelinye ilanga kodwa umbheka niyamesha hawu madoda yelo phone hawe ma hayi bafo uyayibonela ukuthi kunjani eSouth Africa mfowethu uyihlulekele wena nami ngizamile ukukhulumela yabona but Voma ngiyabonga ukuthi ungiphe ithuba ukuthi ukwazi ukungixhumanisa noMazethi so uMazethi sixoxele ngendlela esixoxa ngayo yes ngendlela ebengilindele ngayo nami ngokwami bengithi sizokhuluma sisizwana kodwa uthi yena mhlawumbe ngingaphinda ngiphe ithuba ngelinye ilanga yabo so anginankinga naloko so phela sixoxa futhi ngelinye ilanga endothana babukeli sanithanda amen